Mangeke ngikhulume nomuntu ohlele ekhaya, ngikhulume nengane esicedile esikolweni, kodwa ke manje usicedile esikolweni umsebenzi awukawutholi. We have this for you guys ukuthi nenze extra cash noma ngabe uhlele ekhaya noma ngabe uyasebenza but imali oyihola ayikwanelisi. Ungayenza extra cash ngalokhu. Kuyini lokhu? Njengoba kule container lelingaka lapha sifaka thina umkhulisanduku. This is a 1 liter container. Sifaka umkhulisanduku ugcwale umkhulisanduku ngaphakathi lapha. Uma ugcwele umkhulisanduku wena ufuna ama plastic lawa amancane lawa lokho abadesa ngawo insango lawo okuncane lokhu uhloliswe umkhulisanduku wakho ngaphakathi. Kanjani na? Umkhulisanduku uka full spoon ufaka kuleli plastic leli lakho lensango bese uyawudayisa ngo50 rand. So lapha imagine mawuzowukha ufaka kule plastic lensango uzama 50 rand engakhi laba. Thina masi calculator isikhiphela imali ka ngo 6 to 7,000 this container. So thina sikhipha ngo 1,000 rand, then wena mawusitokile ngalo 1,000 rand uyenza profit of 5,000 rand roughly. Because of lema plastic ufaka only a full spoon. Ama full spoon engakhi lawa uzophuma lapha. You can even make more than 5,000 profit because you uyenza ama 7,000 usibhadala 1,000 yakho back usele nge 6,000. So uma ngabe uyasebenza kodwa imali yakho yohola yakwanelisi noma ikujabulisa ayizanelisi zonke idingo zakho, ungangena lapho wonke umuntu uvumelekile ukuthi angene. Uya-order nje ukuthi uya-order nje ukuthi mvusa nkunzi 1 liter. Sikulethela ngento engaka only 1,000 rand. Ukwazi nawe uthengisele nabanye baningi abantu besilisa abanenkinga yesidoda sabo. This thing is a pandemic and bayasaba ukukhuluma ngayo, which is wrong because ngeke ukhulume ngako uzokwazi ukuthola usizo. Noma ngabe umntwana wesikolo ufunde evarsity but NSFAS nokuthi ikhokhe nilingakhoki amandla ukuthi izinye izinto uzokwazi ukuziyenzela wekho. But uma ungathengisa lokho even ama security lawa agada esikolweni ayakudinga lokho, abothisha bakho bayakudinga lokho, ama cleaner lawa cleaner lapha esikolweni asizayo lekelelayo ayakudinga lokho. Even ama students ishukela awing age uyaphatha noma 18 years ushukela utho ukuthi isidoda sakho lesi asisakwazi uqina noma sisavuka total. Ngakho ke umvusa nkunzi uyalekelela kakhulu. Umvusa nkunzi esingayihlokahlukene zemvusa nkunzi A7 ehlokahlukene. Sinomvusa nkunzi ofaka kubisi, sinomvusa nkunzi ofaka emdokweni noma kuma hewu, sibe nomvusa nkunzi ofaka esobheni, sibe nomvusa nkunzi ogcobisa just apply it on your penis then iyaqina. Bese sibe nomvusa nkunzi opeta ngawo, sibe nomvusa nkunzi okhothayo, sibe nomvusa nkunzi ophuza kuhle kwembiza. So iminingi mvusa nkunzi esinayo 80,000 rand each nge 1 liter container for you to make extra cash lapha ekhaya. Noma ngabe umntwana wesikolo noma ngabe umzali onengane noma umgada abafowabo nabo tata wenu uyakwazi ukwenza extra cash lapha. Noma ngabe uyi-tavern owner uyakufuna lokho kithi ukubeka lapha eceleni yakho eceleni kweshelf yakho. Uma sakahamba awambile ngenkathi uyafuna nje ukuthi anginike 50 rand uyamqalela full spoon ahambe efike ekhaya asebenzise kuyomnandi ekhaya. This thing mayiphuzile noma uyisebenzisile ngoba ziningi zehlokahlukene, you can last up to 2 hours per round. You can last up to 2 hours per round the way strong ngakhona. So iyakelekelela uzudele wena uyikhiphe umsithi cha mina singasinganele uzungale wena mnikazi wayo, khathale wena ngakhathali yona. Ngakho ke ungazenzela extra cash lapha noma ngabe umntwana wesikolo siyavumela, u-tavern owner, guest house owner, any kind of a business olenzayo noma ngabe awuna business party ufuna ukwenza extra cash, alifuna ukhona lakho uhamba ukuthengise lokho uwenze extra cash usebenze kube mnandi ubakalela abantu bazi ukuthi okay ekhona into iyatholakala into so you can make a lot of profit ngaloko guys. Sinama different kinds, we have 7 different kinds yemvuza nkunzi. You choose oyithandayo wena na ukwazi ukuthi uthenge isinkwe ekhaya, ungalindi umbaba mama azahole ukuze ube nemali noma kungena imali ekhaya. Nawe ibe umfazi onyakazayo, ibe umfazi okwazi ukuyiphandela, ibe umfazi okwazi ukuletha isinkwe endlini, ibe umfazi okwazi ukuletha imali, ibe umfazi okwazi ukubhadala i-school fees. Ungalindi ubaba ubhadala i-school fees, abhadala transport, athenga ukudla, afaka igesi, afaka amanzi, athenga abantwana impahla bakherise. Cha, ibe umfazi nawe onyakazayo, kuhle ukuzimela. Kuyalekelela lokho ne-respect yabuya, angacabanga ukuthi ukuphethe lo baba lo ngoba yonke into yenzelwa uyena phela. Ngakho ke anyone osanda ukujoina you can contact us amanambeni as 0788922264. Nikhumbuleni mzansi ayikho inkinga nasixazulula ukuze into ibe inkinga kusho ukuthi nesixazulula.